Mngani wa mina ti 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 ungulile msati wa mina ti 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 ubuyile mngani wa mina. Tshepang, Yebo Sikoni. Ukhona uJoseph? Thimbo. Bana uJoseph Sikoni uhambile uye eMaputo. Ha, Joseph azange ahambe nje eMaputo. Awufuni ukuthunywa, abuye asho ukuthi awufuni ukuthi ngikuthume. Yo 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 Sikoni ngiyakutshela, bona uJoseph dala ahambile Sikoni uye eMaputo. Mamela, hamba lapha uJoseph ne. Umtshele ukuthi ubaba uPatrick Motsepe umnikazi wale charity uthi ucela imali yerent. Uzwile? Ya Sikoni ngizwile. Uzothini? Ngizothi koko sawubona wena ume Joseph. Yeah man, what's wrong now? Ngithi uyosikoni zamntwana. Uthi ngikutshele ukuthi ubaba uphenti liyamtsipa. Uthi ucela imali yerent yakhe. Ngishaye khona Sikoni. Ha, Tshepang. Azange ngithi ubaba uphenti lamtsipa. Ngithe ubaba uPatrick Motsepe. Hayi bo Sikoni. Kusho wena mos Sikoni wathi ubaba uphenti lamtsipa uthi ucela imali yerent kuBhu Joseph. Awumameli inkinga yakho. Hamba lapha kuJoseph emkhukhwini. Umtshele ukuthi ngiyambiza. Ayi Sikoni mntwana. Ey athi ngihambe. Yo Sikoni mara. Afuna umoya umuntu ahlele endlini. Hey hamba. Hawu wena ngiyakutshela ngakokode ngeplanka lisiye. Wena Joseph koko. Ngimuthe bang my boy. Ayi bo njalo. Wena Joseph. Ukhona? Eish, wena Joseph, na umfazi wakho Eliza. Ngiyadlala wena Joseph akekho. Eish, ngathi akunamuntu la. Makusikona kamameli. Ngimtshelile ukuthi umalume Joseph akekho. UseMaputo usayothengisa amakhabishi namabhatata. Yeah man. Mama Joseph, ngibala kayo 1, wangaphumi. Ngibiza umphakathi. 1 2 3 4 5. Akekho umalume Joseph wenkosi yazi. Ngathi uthi udla le amabhatata le eMaputo nkosi yami singamsukeli. Uthi uhambile. Eish man. Tshepang! Hayi man. Hayi noma kuthiwani ukhotso umntwana lo ngimemeza sengizwa ngomlomo onukayo. Uthi ukhotso umntwana. Sengizokugcina. Tshepang! Ya yiyo le shaya ngomlomo onukayo ukhotso umntwana. Yaba ndifunani. Ha! Khotso umntwana. Manje nje wawume lapha emabondeni. Eish man. Yabo ngivele emabondeni ngathi inja yakhabona lo mgogo evela ama ribs. Khamba ntwana yami. And now islima yazi. Wawungangeni ungimemeza ngaphandle. Hayi ngiyamazi angafuni ukungena la. Umam Joseph ngiyami uyangizona and uthe wathi ngangena la. Uzongiqaba isicathulo sakhe. Oh sawubu Joseph. Oh man, konje akafuni ubu Joseph. Uthe uzogqeba ngesina makakubona. Uzosinda ubusemaputo manje. So ndami yazi ngibiza ukuthi same sodlala yabo. Okay ngiyazwakala ntwana yami. Bye. Ha, khotso mntwana. What's wrong man? Ke ntwana yami. Sure ntwana. Eish ntwana amadlala umagwara. Ngisagcina ugwarana mina nawe. Aphela wenje ngathi sigcine ntwana umagwara for sure 3 days lapho. Lazi uyangazi nginkosi ngiyagwarana. Asigwarani ne? Ya, wena ushaya ngomlomo onukayo ngathi casuke sikaBhujoze. Asuka kwazi ugwarana nasana. Uhlezi ugwarana ngabo Joseph. Hayi ndoda. Mamela mina ke. King yakhona. Usuyinkosi. Wena ngomlomo onuka igundwane lafa last year. Yabona ntwana songigwara kabi manje. Ayi angisadlali. Hawu. Ntwana athi ngibuza question eyi-one. Ungasabi uCheri? Ukushela antwana mina ngisabi. Shela manje intombazana yeye ingafuni imali. Abasabi? Yo, ahotso mntwana. Yo, meshi njengoba singabona intombazane eyi-one nje. Ungayishela? Ntwana noma ungabiza bani ngamshela mina. Hayi sobona ntwana yami. Ha, hello. Hello. Uthi ukhotho mntwana uyakuthanda akakusabi. Azongijwayela kabi. Hayi unamanga uThepang unamanga. Vele ushilo ntwana. Hawu, uthe uyamthanda. Azange uThepang ngabona ke ntwana yabona ke. Sikuhambe sisi. Ulusana. Yo, ntwana khotho mntwana. Bheka ntwana ngishaya ngelinye ibhithi ntwana ngilibhekile ntwana yami ne. Ngishaya isigubhu, yajiva ntwana yami ane. Ntwana ungangopi ne. Meqeda ukujiva nawe uyajiva. Danko baba, asiyeke. Ay. Ah, ay. Ah, ay. Yo. Ay. Ah, ay. Khotho mntwana. Ay. Athi koko kanathi mada kwembamba. Ay. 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 Ah. Ah. Mntwana ngikhumbuze eMaputo wawushaya lezi. Ay. Khotho mntwana. Khotho mntwana. Ay, jaya yami. Ay. Jaya yami. Ah. Ntwana yami, awuyajayiva ntwana yami uphiwe. Yo ngikhathele. Ntwana ngishaya ntwana. Yo man. Ya, ujayive ntwana. Shaya isigubhu lapho ntwana yami. Ayi man. Yo ntwana. Yo. Hayi. Kaze khathele yo. Yo man. Hayi man. Owani manje lo msindo? Igubhu zani manje lezi? Tsepang. Eish, mafado. Hayi wena suka. Hawu, wamemeza ngathi imbuzi ehanywe iplastiki manje. Mafado, memeza kanjani mameza kanje? Woza la. Eish, excuse my fado, angisimbuzi. Ngiyazi mafado, khozo ntwana. Eish mafado ufuna ukungithuba manje yabo. Ngenza ngibuyele, hamba ke ntwana ne. Yo, plus ngiyeza umlomo wakhe yanuka, ngiyabuya manje. Bye. Ha, yes my fado. What's wrong now? Awuye lapha eshop uthi basikolodisele i-fish oil ngizoyenza ama-chips la. Uzwile ngisho? Oh, okay, yeah, ngizwile mafado. Sheshisa uzongithola la empompini. Hayi. Omemeza la ngishaya negubhu ngathi sezangomeni. Oh, mafado uzwile ingoma zethu ezimnandi khozo mntwana. Yeah man, ish mafado, next week ngizoba isangoma. Sengikwazi ukushaya isigubhu mafado, sengiqashiwe. Mafado. Sengibuyile mafado, nayi fish oil mafado. Hayi bo Tsepang, wabuya ne-fish oil encane kanje. Ngile lapha emashop bathi ngeke basikhona ukusikolodisela. Ngaya kamkhuluza, ngathi mkhuluza uthi mafado cela umuphe ifish ne-oil. Nayi oil, nayi fish. Fish oil. Ah, mina zange ngikuthume kumkhulu. Hayi ubuyile la endlini mos if abafuna ukusikolodisela. Mawuyelani lapha kumkhulu, ufuna umkhulu alokhu eza njalo la sekazocela nathi. And azange ngikhulume ngefish mina ngazi uyisaphi le fish. Uthe ufuna ifish oil angisho. Yini le mafado? Oil le. I-oil angisho. Lena mafado Ifish le. fish. Mawuhlanganisa kuba yini? Fish oil. Awumameli Tsepang. Hayi, hayi, hayi. Hambisa lento. Yo, mafado. Yo man. Amafado mara. Eish. Hambisa, hambisa, hambisa. Hawu.